Bingelelwe ngane zakwethu, phinde futhi nginamukele kuyona i-channel ehamba phambili izindaba Imfezeko Media. Igama lami nguMfezeko Ntuthu, ngakho malila sibona amagumede. Ngizophinde ngicele ngane zakwethu ukuthi uma ngabe usemusha kuleli khasi wenze sure ukuthi uyasubscribe bese futhi uyangilandela ku-Facebook @Imfezeko, ila sibona amagumede, ku-TikTok @ImfezekoMedia, bese kuthi ku-Instagram @Mfezeko_162. Ngane zakwethu-ke, kunzimalanga laphana-ke ensizwa laphana kwaNongoma, uPhakela Umthakathi uchaza kabanzi-ke ngokwenzeke emzini kaNgizwe, ukuthi-ke njengoba zokhumbuleka ukuthi kunodaba olusabalele enkundleni zokuxhumana lokuthiwa-ke kutheleka amadoda angaziwa ezofuna uNgizwe Mchunu. Afike abuza ukuthi-ke uNgizwe angamthola yini, kwase kuyalela ukuthi uNgizwe akekho. Kuthe uma ngabe sephuma la madoda laphana kwabonakala langabi lomlilo-ke laphana egcekeni, bekukhona izingane laphana-ke, kodwa akekho umuntu olimele kulesi sigameko. Uzokhumbula kunangeviki eliphelile laphana insizwa abasibambe nayo Ngizwe Mchunu kanjalo noPhakela Umthakathi nayo kufika abantu ekhalayo, yafike futhi nabo babuza umnikazi womuzi, base babulala amawindi kanjalo namaglasi, kukhona izingane. Nansi ividiyo, Phakela Umthakathi chaza kabanzi malana nokulimala komuzi kaNgizwe Mchunu. Siyabingelela bafowethu, sibingelela umoya ophansi, sibingelela umoya ophansi ngendlela eyisimanga. Silapha emzini kaNgizwe eMadundube eMbumbulu bafowethu. Sithola ukuthi kufika abantu la bezofuna uNgizwe, bangamthola. Bathe mabephuma nje ngesango kwabonakala kuqala kusha izindlu, ingane ezinganakile. Ngenhlanhla kaNkulunkulu ke sithola ukuthi akekho umuntu olimele, kodwa ke impahla ilimele kakhulu, umuzi uphelile wonke, akho lutho, akuphumanga izinto eziningi, kodwa ke into enkulu empilweni kuba yiwo umphefumulo. So ke lokhu kuyasethusa ke thina sizinsizwa, ngoba sithola ukuthi emasontweni amabili edlule sithola insizwa esisebenza nayo kuthiwa ufele emntwini yakwaGumede uQwabe le eMzimkhulu. Sathola ukuthi naye kufika abantu emzini wakhe, bafika futhi kuney'ngane njengesimo esifanayo lesikamacingwane, kuney'ngane, bafike babulala amawindi, babulala amawindi, babulala amawindi ney'cabha.